Thokozani kakhulu. Njengoba bengithembisile ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngalokuphupha iy'nyoka ukuthi kuyini kakhulu. Abantu abaningi bayaxakeka mhlampe uma ngabe belele ukuthi kungani bephuphe iy'nyoka. Asikuqondile kuqala ukuthi amadlozi ayiveza ngendlela ezahlukene ebantwini and anezindlela zokuvakashela mhlambe lowo mndeni thizeni, umndeni wawo amadlozi lawo. Idlozi lakini liyayazi ukuthi liyiveza ngesimo siphi. Abanye emaphusheni idlozi lawo mhlambe uthi uphupha ibhubesi, uphupha ingwe, uphupha ini, idlozi lakubo liyiveza ngaleso simo sesilwane leso kakhulu. Kodwa bese kuba khona labantu abakhuluma ngokuthi mhlambe bona baphupha iy'nyoka. Baphupha iy'nyoka mhlambe bengazi ukuthi ezani iy'nyoka. So iy'nyoka ziyahlukana ukuthi uphupha inyoka enjani ngoba ziyahlukahlukana nangokuchaza ukuthi mhlambe inyoka enje isho ukuthini okokuqala. So engizothanda ukukhuluma ngazo noma ngizoyichaza nje ukuthi zisho ukuthini nje. Umbala omnyama wenyoka, mawuphupha inyoka emnyama kuyaye kungabi-ke umbala omuhle ngoba lo mbala lona futhi uqotha isithunzi esikhulu, ukhona into osuke uyikhuluma kakhulu. Usuke mhlambe lowo mbala uhambisana nesimo sokuthi hayi kunesimo esibucayi esikhona. Siyaye sibone ukuthi mhlambe mangithi isimo sibucayi mhlambe kuyenzeka uthole ukuthi mhlambe uyabona umuntu osuke mhlambe ezilile, uyabona? Sibucayi isimo sakhe lo muntu ngoba uzilile. So umbala omnyama isikhathi esiningi uma uvela ngesimo senyoka asikuqondeni ukuthi uyayiveza nje ukuthi mhlambe kukhona lesi simo lesi esijulile akuso lo muntu lo, noma le nyoka mayivela ngombala omnyama kukhona isimo esikhona esidinga ukubukwa ngempela mpela esijulile kakhulu. So okokuqala kumele sikubheke lokho ukuthi usuke uveza siphi isimo-ke leyo nyoka mayivela inombala omnyama. Inyoka emnyama ake ngikhulume ngayo uma ivela ephusheni, kuyenzeka le nyoka ivele mhlampe ikulwise ephusheni. Kuyenzeka nje uvele uyibone indlula mhlambe noma ivele izokuvalela indlela ngaphambili. Lokho kukhomba ngokusobala ukuthi kukhona izitha endleleni yakho. Mangabe iqhamuka izokuvimba kukhona indlela yakho izitha ey'funa ukuyivimba, ey'funa ukuyivala kakhulu. So kumele uqaphelesise kakhulu lapho bese ukhuleka ngamandla sekukhombisa uma ngabe ivela ikulwisa. Uma ngabe ulwisa lokho kuyakhomba futhi ngokusobala ukuthi hayibo kukhona isitha sakhe silwa nawe wena. Awuqinise kakhulu ukwazi ukuthi unqobe. So uma ngabe le nyoka emnyama ivela ngaleso simo leso, isuke ivela ngale simo sokuthi kukhona izitha ey'ningi kakhulu okumele bese uyay'qaphela uy'naka ukuthi zilwa nawe endleleni yakho mhlambe ziyakulwisa noma zikuvalela indlela. Bese kuzoba iy'nyoka zamadlozi, zinembala-ke nazo esuke ichaza okuthile, echazeka ngale ndlela yenyoka esuke ivele ngayo. Kodwa iy'nyoka ezirephrizenta idlozi ziyahlonishwa kakhulu ngoba ziyaye zibizwa kuthiwa inyanda ezulu. Iyahlonishwa leyo nyoka kakhulu, irephrizenta idlozi le inyanda ezulu. So abantu abadala-ke bakholelwa ekutheni lezi nyoka zivela ngesimo somuntu obekade zithatha isimo somuntu obekade eyiso mhlampe esaphila. Ake ngibekise nje umkhulu wami mhlampe wahamba emhlabeni umuntu obekade ekhuthele kakhulu, engathandi nje ukuvilapha, ekhuthele kakhulu. Kodwa uma esebuya ezovela ngesimo senyoka, kusobala lowo mkhulu kimi uzobuya kimi, le nyoka izothi mayifika ifike iyashesha noma ifike ebaleni, ake sithi ifika ngesiqu sayo ebaleni noma ukuhamba kwayo iyashesha ihambe kancane isiyikhombisa ukuthi usufikile usibanibani. Bayabasho abantu abadala sesikhathi sakudala bethi hey nawu usibanibani anikhiphe impepha sishise. Hhayi esikhathini samanje sabona inyoka endlini sesiyayishaya. So iveza isimo sakho uma ngabe wavela wahamba emhlabeni uvilapha naye izovela ibonakala ukuthi hayi iyavilapha bese bayasho abantu abadala bathi hhayi usibanibani-ke lo sofikile namhlanje. So kumele siqaphele lezi nyoka ziyahlukana nangemibala yazo futhi ukuthi ziyahlukanisa ukuthi lo mbala ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lo usho ukuthini lona usho ukuthini usho ukuthini. Bese kuzoba inyoka mhlampe esuke irephrizenta umuntu owakade eyindabezitha, umuntu owakade eyinkosi emhlabeni esaphila, i-chief yendawo. Lo muntu uyayethi mayivela ngesimo sonyoka akavele ngenyoka encanyana nje, kuyaye kuvele inyoka enkulu ngoba nabo bathi mabehamba emhlabeni bese bayayikhumbula izizwe zabo ukuthi sashiya isizwe lapha emhlabeni kumele siyobavakashela. Ngashiya umuzi lapha emhlabeni kumele ngiyovakashela. So le nyoka siyibona iqhamuka kodwa iyinkulu, iyayivele njengesimo senhlwathi. Iyavela lesimo kodwa iyayivele bese ihamba neyincane eceleni kwayo eyikhombisa ukuthi
ubekade eyinkosi lona enamabutho akhe ney'nduna zakhe zimphelekezele nje bese vele sezovela isimo sekhaya kakhulu. So leyo nyoka leyo yayikhomba ukuthi isimo somuntu wayeyinkosi, kodwa uma uzoyiphupha futhi kwesinye isikhathi iyodwa nje iyalikhomba idlozi lakho ukuthi inyoka idlozi kakhulu, inhlwathi. Uma ingakulwisa, uma ngabe yaqala yakulwisa, ubokwazi ukuthi mhlawumbe kukhona isikhalazo edlozini lakho, kukhona into elikuthethisela yona mhlawumbe ongayenzi kahle, wena kumele bese uyahamba uyayifuna, uyifundisise ukuthi le nyoka njengoba ivele ingilwisa inyoka yedlozi isuke isho ukuthini, bese kuzoba inyoka e-green. Inyoka e-green nayo idlozi, abantu abadala bayazi ukuthi idlozi, yayithi uma ivela inyoka e-green bejabule futhi nakhona bethi nalo idlozi lala ekhaya liyavela, kuyayi-represent isikhathi esiningi idlozi, umbala lona wedlozi wabantu abadala. Ngakho-ke isikhathi esiningi uma siphupha lezi nyoka kakhulu kumele siyiqaphelisise ukuthi iphupho liyisimo sini, ngoba lonke iphupho liqukethe inkulumo, liyakhuluma. Bese kuzoba yinasi isimo nasi njengoba sikhulume ngenyanda ezulu, siyaye sithi-ke inyanda ezulu ayifi, ngobani? Kuyenzeka mhlawumbe umuntu olithwasa utholukuthi kumele eyolanda inkomo yamanzi emanzini. Uma elanda inkomo yamanzi ebuya nayo ekhaya bese iyohlatshwa esibayeni, siyaye sithi leyo nyanda ezulu ayifanga kodwa ivukile, ivuke okwesibili. Ivuke ngani na? Isivuke emzimbeni wakhe. Ingakho abanye abantu uma sizothi sizobabuka bengabangoma mhlampe noma izinyanga, umthole ukuthi umuntu amehlo akhe aseshintshile noma mhlawumbe ayakwazi ukushintsha bese ebuka ngenye indlela, yingoba usuthole lesi simo sobunyanda ezulu, sobukhosi asilanda emanzini, usuphakamisiwe lo muntu usemkhulu. So lowo muntu ehambe-ke ngosiko lwasedlozini engeke ngilisho, ihambe eye emanzini iyothatha leso simo senkomo yamanzi ibuye nayo ekhaya izohlatshwa esibayeni bese iyasetshenziswa bese iyaphila kuye ngaphandle lo muntu lona ebe yinyanda ezulu. Ingakho umuntu bese isimbiza ukuthi inyanda ezulu, usuke eseyinyanga esesithabathele lesi simo ahambe wayosifuna emanzini. So lokhu uphupha iy'nyoka kuyizinto ey'julile ngane zakehle, kufuna siyiqaphele zisho ukuthini ngoba ziyayiphatha yonke inkulumo ekhulu eningi, ziyawuphatha umlayezo ofuna uwenze, mhlampe ziyayiletha inkulumo ukuthi ihamba kanjani. So kuba ngakukuthi uwuthatha kanjani lowo mlayezo, uyawuthatha na futhi uma uwuthatha, ngoba kuyenzeka abanye abantu bethi uma bebona inyoka bethi ayi inyoka nje beyishaye, uthole mhlawumbe kukhona obekade izokufuna kakhulu. So asiqapheleni ukuthi ngiphupha inyoka enjani namhlanje, isho ini le nyoka le, so sizokwazi ukuthi siqonde ukuthi njengoba isho kanje kumele siyenzele ini bangani bakehle. Akube kuhle kube mhlophe bese kuyakhanya ngane zomkhulu, amen.